Awuhesheke nangalesikhathi awusuka madoda kuphi na kuphi la ufike khona umbukiso wemlaba media ngicela ukulibingela ngiphinde nginamukele kusayimina futhi umfowabo Nkeshe awusuka madoda yabona kulonyaka 2022 omunye umuntu nje useyongiphikisa ngoba phela umbono nombono umuntu nombono wakhe kodwa nje ngicabanga ukuthi mina abaculi bamaskandi izinga labo lenyuke kakhulu indlela abamarkete ngayo indlela futhi ke nezingoma zabo zisemnandi engakusho nje kugcwala ukuthi nale ngoma ezophuma ngolayo lapha lwesihlanu yakhe umzukulu kayeke umzukulu kabaqazile umfokazulu phansi kwaceza izoba isidudla ngendlela eyisimanga ngoba uzokhipha ialbum entshasha sibonile ke izolo ukhiphile uhlule ingoma ezu14 isihloko sealbum kube ngasikipha ngiseshilo ke wathi uphaqa onembobo awusuka madoda ngifuna ukuyizwa ke le ngoma lena futhi ngilindele okukhulu lensizwa ke nihlezi ihlukela ke yona uma izokhipha isithombe lapha nesiyicover ngoba sokhumbula unyaka odlule wayefake uye nje umuntu wafaka omega kuqala abanye abantu ke vele okay siyavuma ukuthi ke umfo wakuphosa kwenyathu yena umuntu owayidumisa leya omega yaduma yasabalala iningizimu Afrika yonke kodwa ke umuntu oqala ukuthi ayishuthe nayo eyifakile kualbum yena umzukulu umfokayeka umzukulu kabaqazile silindele le ngoma izophuma ngalapha na kulesihlanu inengoma ezu14 kodwa isihloko sealbum sithi uphaqa onembobo ngicela ukuza uvo lwakho ukuthi wena uthini ngale sihloko sealbum futhi uthini ngale cover yale CD cover ngoba eveze elapha na ke egqoke ishirt elimhlophe wafaka nesigqoko nezibuko lensizwa ke ihluthe ukuhluka kancane umculo wamaskandi futhi nengoma yayo ke inkulu isidudla mina nje angifuni nje ukuthi ngize ngikufihle ukuthi ngichemileke ngicheme nje ngakithi ondini olumahlihlikana cela udlule ngo like no share